Nginibingelele ingane zakwethu kuyaphileka lapho. Ngiphilile mina wengane zakwethu yabona. Ngiphilile bafowethu. Khona enye ivesi ingane zakwethu engicela mhlawumbe sithi ukulishare kancane yabona. Khona ivesi engifuna mhlawumbe sithi ukulishare kancane la kuMatthew noma ngokaMathewu chapter 5 verse 17 no18 yabona. Kodwa inqekithi yami lapha ku17 kahle kahle yabona. Khona ivesi engithi asilive ngithi ukulichaza la ngoba nje siyaphikisana futhi ngaleli ivesi leli yabona. Khona ukuphikisana nje okukhona engeke ngikubone okukhona yabona nabantu abaningi yabona. Alright ngana kwethu la ingane zakwethu ngikhuluma mhlawumbe ikakhulukazi nabantu mhlawumbe abangalazi nabangali understand leli verse leli. Bayalazi bahlezi bekhuluma ngalo kodwa manje abali understand ukuthi lichaza ukuthini yabona balichaza ngeyabo indlela. Ngizosho ukuthi balichaza kanjani. Kodwa nje manje ngizolifunda bese ngiyalichaza yabona. Bese ngiyalichaza bese ngisho ukuthi abanye balichaza bathi lichaza ukuthini leli verse kodwa mina ngizolichaza ngokwezwi lenkosi. Futhi wonke umuntu omzalwane uzongifakazela leli verse yabo ngoba khona kuba khona ukuphikisana okukhona yabona. So kuMathewu chapter 5 verse 17 no18. Okay lithi uJesu lo amazwi kaJesu la wathi uJesu ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti angizanga ukuchitha ngize ukugcwalisa kusho uJesu la 17 lo bese uthi 18 ngokuba ngiqinisile ngithi kini kusasho uJesu njalo ngokuba ngiqinisile ngithi kini kuze kundlule izulu nomhlaba akusoze kwadlula gamana linye nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Alright asilichaze ke leli verse ingane zakwethu yabona. Uyabona leli verse uJesu njengoba ethi ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti wayetshela khona abantu ababemlwisa uJesu njengoba efikile ezofela izono zethu emhlabeni yabona. So ubhizi kuyabashumayeza kuJesu Kristu babhizi bamphikisa bathi uzenza ngcono wena uzenza uNkulunkulu uzenza ulingana noNkulunkulu yabona bamlwisa ngendlela ezahlukahlukene yabona. uJesu uyabatshela ukuthi ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti. uJesu uthi hayi ningathi ngizozenza ngcono mhlawumbe ngizothi ngizonenza ukuthi niyeke ukukholwa abaprofeti nangezinto ade bezisha abaprofeti yabona kodwa mina ngizele kuzoyigcwalisa. Ngiqala la ngichaza uJesu before izofika ezofela izona boko ukhona abaprofeti ababekhuluma ngayo ukuthi kuzofika indodana kaNkulunkulu izofela izono zabantu yabona uyokhulula abantu badimoni ebakhulula ezonweni. Iprofethi zazisho kanjalo mawufunda kwi-Old Testament eBhayibhelini kwakhulunywa ngoJesu ukuthi uzoza. uJesu useyafika kwi-New Testament yabona mawufunda iBhayibheli kwi-New Testament yabona useyafika kuJesu uthi hayi angizange ukuzothi yekani ukukholwa uNkulunkulu kodwa mina ngizogcwalisa ukulunga kaNkulunkulu yabona. Bakwethu leli verse leli umuntu omzalwane uzongifakazela lento engiyichaza ngisho ngabuza ngisho enigma uzongifakazela leli verse ulichaza lento engiyisho njengamanje yabona wonke umuntu omzalwane uya-understand. So leli verse banokuthi abantu abaningi bethi lichaza ukuthi kumele sihlabele amadlozi kumele sikhonza amadlozi yabona abantu balichaza kanjalo yabona. So ngiphinde futhi ngilichaze futhi uJesu leli verse wayechaza ukuthi akazange uzochitha imithetho nabaprofeti yabona. Lama ethi imithetho uchaza ukuthi imithetho uNkulunkulu akayinike abantu kudala bakwaIsrael yabona nabo bonke nje abantu abaphila emhlabeni yabona akazange uzoyichitha akazange uzoyihlakaza. Yiphi imithetho elishumi ingane zakwethu yabona yabona. Uthi akazange uzoyichitha yonke lo mthetho elishumi. Okay manje iqale phansi futhi ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti imithetho elishumi uNkulunkulu akayini kuMose uthi Jesu angizange uzoyichitha uthi iyekeni lo mthetho leyo yabona. Yabona bese ethi angizange uchitha umthetho nabaprofeti bese ethi mhlawumbe ukuzoniphikisa ngezinto ezashiwa abaprofeti ababeprofetha ngizange uzoniphikisa ngoba babelwa naye uJesu la yabona. Kodwa uthi uJesu ngize ukugcwalisa ochaza ukuthi Jesu uzoyifulfill ukuthi ezofela izono zethu. Leli verse likhulu lijulile yabona angifuna azokwenza ivideo beyinde but leli verse ngizanza ukuthi alikhulumi ngamadlozi ngoba abantu abaningi bahlezi bethi hayi uJesu wathi singayike iBhayibheli ethi angizange uchitha umthetho angizange ukuzochitha ngizogcwalisa abalazo lichaza ukuthi bavele belireferele kumadlozi yabona. Leli verse kodwa lizele lichaza ukuthi uJesu wayengezile ukuzophikisana ukuzophikisa izinto ezayishwa abaprofeti kodwa wayezoyigcwalisa ukuthi azofela izono zethu yabona. Le ndaba ijulile lena yabona mawungakasindiswa ngeke uyizwe kahle yabona idinga umuntu osesindiswe ingane zakwethu yabo osazana nomoya engcwele yabona. Ngoba mawuqhubeka la 18 lithi ngokuba ngiqinisile kusho uJesu ukuthi ngokuba ngiqinisile ngithi kini kuze kundlule izulu nomhlaba akusoze kwadlula gamana linye nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. uJesu uzuyasho la uthi
uthi uzuyasho uthi uqinisile uthi engithi uthi kuze kudlule izulu nomhlaba ngoba vele umhlaba esikusazondlula bese uNkulunkulu esenza lo musha uthi ngokuba ngiqinisile ngithi kuze kudlule izulu kudlule izulu nomhlaba ngoba uNkulunkulu usazokwakha izulu elisha nomhlaba omusha akusoze kwadlula gamana linye nesicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke okuchaza ukuthi yonke into uJesu Kristu ayishilo kwiNew Testament ke manje yabona akayisho futhi kulabantu labo ukuthi ababemphikisa belwa naye bethu uzenza ngcono ilinganisa noNkulunkulu yabona uthi uJesu yonke into ayishilo ayikho igama eliyophutha alishilo yabona uJesu mayethi mawungakholwa imuzwa yesihogweni akaqamba manga yabona lokho kuyokwenzakala yabona chaza lokho yabona bayithi kuze kudlula izulu nomhlaba akusoze kwandlula gamana linye nasicashana sinye somthetho uyabona la futhi mayithi nasicashana sinye somthetho chaza ukuthi zonke izinto ezishiwa abaprofeti bezisho ngoJesu ziyokwenzakala uyabona etshela labantu ababelwa naye yabona ukuthi njengoba babelwa naye bethe yabona uzenza uNkulunkulu uzenza ngcono ufuna sikholwe kuwena Jesu uzozenza mkhulu kuNkulunkulu yabona uyabathe ukuthi hayi kuze kudlula izulu nomhlaba yonke into esemthethweni ngeke ihlale ingafezakali ngami ngenxa ukuthi kubhalwe ngami kwi-Old Testament ukuthi ngizofela izono zabantu emhlabeni yabona angani makayazwakala inkosi yami yabona kwenganza kweleli verse alikhuluma ngamadlozi yabona uthi fahlabela amadlozi khuluma ukuthi uJesu wayezofulfilla wayezogcwalisa ukuthi uzofela izono zethu ngoba ngapha kwi-Old Testament kwabe bekhuluma abaprofeti bethi kuyeza uMesiya uzofela izono zabantu emhlabeni yabona abantu sebezophila ngoJesu bethethelelwa izono ngegazi likaJesu bengabe sathethelelwa izono ngegazi lezimbuzi nelezimvu nelamazinyane yabona ngicela ukuthi kuyazwakala ngani zakwethu yabona Matthew chapter 5 verse 17 no 18 mhlawumbe ungizwanga kahle hayi ngana kwethu usho uma ungizwa kahle ngiphinde ngiqale phansi futhi yabona niphile nibe right lapha yabona